Asibingelele babukeli bayo iBlack Live TV igama uNhlanhla umamelo wakaZondi sikuyona ke nje uhlelo sisho kamnandi ukuthi sikhipha izimfihlo khala kwenu webakithi kuzwakele Ntombazane igqokile namhlanje amabele afihliwe ayikho into evelile njengoba nibona ke inkosi yami ngiyabona lapha ema comment enu ngibone nobhuti abalibele bencoma bethwaza muhla ngiyayibongela inkosi yami angithathiwe njalo but ke ngiyadlala anyway sinayo sisilana namhlanje ezosikhiphela yona imfihlo yakhe siza ukuthi yipi imfihlo anayo azosikhiphela yona namhlanje ngiyanthanda nyezo but ke sabona sisinjani Yebo ngiyaphila sisi kunjani? Alright Yebo. Ngiyaphila nami usisi yona yipi imfihlo namhlanje afisa ukusixoxela yona Ngiyasaba imfihlo yami idiphu kakhulu kodwa ngizozama ukuthi ngishare nababukeli nabalaleli. Ngize la ku Black Life TV ngoba bengithandana neNigeria futhi I can't say bengithandana nalo bewukuthi nje bengifunela imali bengasebenzi ngaleso sikhathi so bengifuna indlela yokuphila iflethe bengilirent abelibiza yonke leyo nto so njengoba ngilokhu ngilala nale Nigeria ngagcina ngikhulelwa okay ngakhulelwa ingane yokuqala ngangalitshela ukuthi ngikhulelwe ngakhipha isisu ngaphinda futhi ngakhulelwa ngaphinda ngasikhipha futhi isisu and lokhu kwesibili angifuni ukuqamba amanga bese sisidala ngempela ngoba esibhedlela nonesi bakhala ukuthi kungani ngikhipha isisu sesino 6 months bese kuyingane nje besingaphile emhlabeni okay so manje lento iyangihlupha ngoba kade ngihamba nabantu besiZulu ngoba ebusuku angilali lengane yabuya izongihaunt ebusuku ngizwe ingane ikhala emandlebeni nje nezinto zami ayisahambi kahle okuwesi nalo eyesibili zenza izinto ezingafani so ebusuku angisalali mangihamba ngithi ngiyofuna umsebenzi ngiyayifaka iCV yangibizwa ndawo nje nakwabantu nginesidina yonke leyo nto so ngase ngidecide ukuthi ngihambe abantu besizulu so mangifika kokuqala wangitshela ukuthi ile ingane ezaphuma ile ingane lezi ezaphuma ngomuntu wesizulu angeke azabe specific ethi wayikhipha so kumele le ingane lezi zenzelwe kube nendlela yokuthi zihlanjululwe kuwena zisuswe kuwena emzimbeni wakho because zihlezi kuwena so whenever uhamba uthi uyahamba uzama ukulungisa akulungise ngoba le ingane zihleli kuwena okay so ngase ngiyabuza ukuthi kumele ngenze njani wase ethi umuntu owesiZulu kumele ngikhulume nobaba ngoba umuntu osekhona ekhaya naye uma mncane ukhona kodwa ubaba umuntu esimdinga kakhulu la ngoba ubaba wazi into zomsamo so ubaba kumele ngisize ukuze kugezeke le ingane ekhulume emsamo sihambe ngezwe and uyena umuntu onemali ubaba ungakwazi ukuthi ngisize ngoba ngisebenzi noma mncane wami akasebenzi since uma engasekho emhlabeni so kanjalo kumele ukuthi ngigezeke kanjalo so manje into engilethela ku Black Life TV ngifuna ukuthi ubaba azi ngale story sokuthi ngayikhipha le ingane ngiyasaba kodwa ngazi ukuthi ubaba uzophendula kanjani ngoba manje ngenzela ukuthi nami izinto zami ivuleke ngimdala kodwa ngisebenzi and nezingane ngiyitholi because ukhona umuntu engihleka naye kodwa ingane asiyitholi and mangihamba abantu nakho futhi sizathu sithi le ingane lezi ziyaphuphuma engayikhipha ezimbili so manje ubhuti lo othi wawuthandana naye ubaba weingane anisathandani no wasathandani into yethu vele yayingekho serious ngaleyo ndlela ukuthi nje ngangifunela imali and naye wayijabula ukuba nami ngoba vele yayingekho into yayiserious kanjalo ngicabanga ukuthi nomndeni wakhe ayothatha serious not mina okay awukazi futhi wamazisa ngesimo lesengane mhlawumbe yebo wayengazi namanje akazi yes ngangazi vele ukuthi ngeke azabe iphathe ingane ngoba vele basuke beshadile ngakubo so maybe naye advice yakhe kwanga ukuthi angikhiphi izisu ngiyayisola kodwa mase kunje okay so lo othanda naye njengamanje mhlawumbe uaway ngalokho okukhulumayo njengamanje noma mhlawumbe naye umuntu ongazi ngiyasaba ukumtshela kwami ngawukuthi kuyaphela ngathi sobabili kanti ngiyamthanda ngifunazi so ubaba mhlambe yena umuntu osemngakanani mhlambe ubaba umuntu osekhulile umuntu osekhulile ubudlelano benu bakho nobaba because siyazi mhlambe sometimes obaba babe yabo nokuqinisa isandla kunoma mhlambe ubudlelano benu nobaba bunjani
Njengobaba nendodakazi yobudlelwano bethu bu-right ngoba izinto ey'ningi ngami akazazi kuyimfihlo ngibona ekhaya ngi-right for that moment ngiyingane sobulwane bami izinto ezimbi engizenzayo akazazi ubaba. Anayo nje lokho ukuthi sinobudlelwano obukhulu manje njengomdali mazise ukuthi sengidate nobani kanjalo nje ngokusuke senza koma bethu. No. So awucabanga ukuthi nje lonto mhlambe uzoyithatha ngenye indlela ukuthi hayibo bungasho ngani. Ngilindele lokho ukuthi ubaba lento engayithatha ngaleyo ndlela kodwa futhi nje isifiso sami ukuthi kulunge ngempilo yami angithandi indlela engiphila ngayo. Ingakho ngifunaza ubaba. Okay. So lezi ngane zakho vele awukazi ube nengane ngaphambili uqala ukuba nazo lezi ngane. Yebo ngiqala. So le enye imifika nje bisindala ifika mhlambe zifika zithini mayifika kwena. Lena enye because I can say ukuthi manje sezindala zombili. So uma ifika azifiki zingane ezincane ngoba naye umuntu lo wesiZulu ngamchazela ukuthi okay kufika ingane eseyikhulile kanje enye ifika ingaqokile enye ifika ikhala inqunu zombili zinokufika zingaqokile because vele kufanele igqokiswe zinokufika mhlambe kube nokuthi mhlambe zilambile zicela ukudla yonke leyo nto. Okay siswami asike sizame ukuthi simfonele ubaba sizwe mhlambe yena ukuthi uzokathini ngalolu daba lolu osizama. Hello. Yebo baba sanibona ninjani? Siyaphila. Siyaphila baba. Baba la ngino sisi uthi umntanakho kahle kahle lolu hlelo sikulona sikuyihlelo esithi sikhipha izimfihlo ukhuluma noNhlanhla wakaZondi from iBlack Live TV. Television. Sikwi-Black Live TV sike sisiza abantu abasuke befisa ukukhipha imfihlo yabo kodwa sibasiza ngokuthi sikwazi ukubafonela labo bantu abasuke befisa ukusho ukubona imfihlo yabo ngaleso sikhathi mebesaba ukuthi baqonde emehlweni bakhulume nawe nje siqo. Yebo. So undodakazi wakho befisa ukukhuluma nawe ngoba kunemfihlo afisa ukudlulisela yona. Hayi ngilalele manje. Okay uthini baba? Nangu baba. Yebo sawubona baba. Ngani yami ngezwe ukuthi manje. Yebo baba ngixolise ngokuthi ngikwazise sengila lemfihlo inzima kakhulu. Bengengikwazi futhi mhlawumbe uzoyibuza ukuthi indaba ngize la ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe ekhaya bengisaba ukukhuluma nawe ekhaya. Yebo baba imfihlo yami kanje Baba ebakusiza lapho ku TV. Yebo baba njengoba sengikhuluma nawe la ngiyethemba ukuthi ngizosizakala yona ndlela le vele kube kumele ngisizakale ngayo. Hayi ngilalela ukhulume. Yebo baba baba bengifisa ukwazisa ukuthi njengoba bengahlala ekhaya ngihlala eflatini elibizayo bengithandana benginobudlelwano neNigerian. Hayibo. Yeah. Yebo baba benginobudlelwano naleNigerian kwazwa ukuthi baba ngiyakhulelwa ingane ezimbili. Isisu sokuqala ngasikhipha baba. Nesesibili futhi baba ngasikhipha. Baba ngangisaba ukukhulisa ingane yeNigerian ngedwa yebulala ngisiza ngemali mina angifunela imali kulona so mase ngikhulelwa ngangisaba nokuthi ekhaya nizongibuka kanjani. Yebo manje baba ade ngilongihamba abantu besiZulu bayasho abantu besiZulu ukuthi njengoba ngingasebenzi ngiswela yonke into ingoba lezi ngane lezi lazi khona ayihleli kahle kumele kakhulu baba and kumele kube uwe umuntu ozongisiza ngoba uwena umuntu osebenza izinto zomsamo ekhaya ukuze le ngane zisuke kumina nemali futhi baba manje anginayo angisebenzi uwena umuntu owangisiza ngayo yonke into. Yebo baba. Manje umuntu wesiZulu senitholile nalozo
Yebo baba, kodwa ubekudinga nawe ukuthi nawe engakubona ukuze ngikwazi ukuthi ngisizakale kahle kungabi ngathi mhlambe ngiqamba amanga. Owakuphi nalomkhiqizo? Owamhlaba uyalingana baba. Usuhambe mntanami wazofika komhlaba uyalingana. Yebo baba, ayikho into ebengizoyenza, bengidinga usizo futhi bengengikwazi ukukhuluma nawe njengoba ngize ngeza la ku-Black Life TV, ngoba bengifuna ukuthi bengikhulumele nawe kahle ukuze le ndaba idaluleke kahle, at least ingasuki kumina direct. Ubuka nje wena nganyama uzosizakala manje. Hey baba, ngithemba kanjalo angazi, kodwa uNkulunkulu emuhle nje, ngiyathemba ukuthi ngizosizakala baba. Nganyama phela nami ayikho into engizoyisho uma ngabe kuyinto ezomsiza. Ngikhona sengizwa ngawo ukuthi udaba sokuthatha sokubeka. Ngiyabonga baba, ngiyabonga baba, ngazi ngithini indlela engibonga ngayo, ngibonga kakhulu baba. Hayi mntanami sengolindela wena-ke sibone ukuthi Yebo baba, thatha sibekane. yebo ngiyabonga baba. Sibonge kakhulu baba from iBlack Life TV. Yebo. Okay. Uzizwa njani kusuthi xoxe nobaba? Uzwakale umuntu ozulana nawe, willing to help. Yabo. Ngasho ngithi ngizizwa ngikhululekile sengixoxe nobaba ngalolu daba ngoba ekugcineni ivele bekufanele ukuthi ngikwazi ukuxoxa naye ngoba uyena umuntu one-access kuzona zonke izinto. Yebo, futhi uyena umuntu ozokwenza ukuthi ngisizakale, angisebenzi, anginalutho, uyena umuntu onemali, so ngizizwa ngikhululekile kakhulu futhi nje ngikhululekile. Ngiyacabanga ukuthi okuningi kuzolunga manje. Wish you all the best. Nezinto zakho ihambe kahle. Mbukelwayo iBlack Life TV, uzwileke laphana skipha khona izimfihlo, asiphinde sihlanganeke ngokuzayo khona la kwiBlack Life TV. Asithi ke njengamanje bye. Please subscribe kuyona YouTube channel yethu.